So-ke kwakukhona uthisha waseJeje Zuma okwakufundisa obaba uMpungose. Mina noMamsele sasishumayelile for isikhathi sashumayela noMamsele Jeje Zuma. And lo mfundisi ekushumayezeni kwethu wafike wasibuza one simple question. Wathi ubaba uMpungose, yini esenza sifune ukushumayeza abafundi njengathi? And then mina ngokwami ukuphapha ngaphendula kuqala athi siyashumayela ngoba sifuna abantu bakhethele uJesu. Namsile emva ngiqeda ukuphendula ngaphendula ngambuka wavuma ikhanda. Ngazi ukuthi yabo uyavuma ukuthi ayikho vele enye i-answer. Yizo leyo nto. Esikushilo lokho simala noMamsele sabuka uMampungose. Ubaba uMpungose wafike wanikina ikhanda engazi ukuthi nje mase baMpungose wasibuka wathi, "Sure, the most wisest thing you've ever heard empilweni yami sekuqala ukushumayela." Washo into eyangimangaza namhlanje. Wathi baMpungose, uJesu awumkhethi. Wathi uJesu awumkhethi. Wathi thina uJesu wasikhetha esiphambanweni. Ngakho akekho negunya lokumkhetha. Sho ukuthi uyakholwa ukhethiwe. Mase baMpungose washo enye into. Wathi baMpungose waseJeje Zuma. Wathi baMpungose uJesu uyamamukela ngoba usuke usuvuma uthi inkosi nomsile. Namsele sasibeka izandla emakhanda. Usasiguqe phansi, sasibekile mesmerized. From that day on, that was the best day ever. Sathola intshumayelo sinamsile eqhamuka kubaba uMpungose Jeje Zuma wathi, Jesu awumkhethi uyamamukela ukhethiwe. Jesu Kristu wakhuphuka waya ezulwini kuNkulunkulu eyokhetha wena. Wathi wena unaligunya lokufika laphaya. Ngakho kuthandiwe ukuthi khona owayesezulwini wakhuphuka eyokhetha. Sekusele ukuthi wena umamukele mase uthola impilo ephakade. Those were amongst the many things baMpungose ashumayeza zona. Mase washo kunye wathi wayephethe ngaze wayedla amadumbe kalalanga. No, wayedla inyama yobusu. Wayephethe usu, ephethe ikhiya zemoto, wayibeka nependa phaya. Wathi uJesu lo umuntu lo izinto lezomhlaba. Wathi abantu bayathanda ukugijima beyolanda izinto zomhlaba. uJesu Kristu ezweni lakhe uyabheka ukuthi uyahamba uye kuye. Yena mangabe usuyile kuye ezinye izinto ziyamlandela. Wathatha izinto zamlandela. Ngamanye amazwi wena mangabe ujaha izinto zizophela mase ungasamtholanga uJesu. Kanti mawuya kuyena ufika uye kuyena mase uyolinda izinto ziyize kuye. Ngamanye amazwi usho ukuthi wena if you make an effort yokuthi uye izinto nje kwezi uya kuzona zila ikhona. Shuthi ngamanye amazwi sazosuka ngoba ziyahamba izinto. Shuthi zizophela. Kanti mawuya kuJesu ziyasuka izinto zize kuwena. Ngamanye amazwi izinto ziyamuva, ziya somewhere, ziya kulaba abaya kuJesu. Sho ukuthi it's important for wena ukuthi ungajahi the material things first. Noma futhi ungayijahi inhloko, hamba uJesu Kristu. Wena jaha uJesu Kristu khona izinto zizosuka zize kuwena. Sho ukuthi impilo ephakade ngamanye amazwi. Power impilo ephakade ukuthi izinto leziyaziza kuwe njengempilo engapheli, impilo ephakade. Ngamanye amazwi if you are chasing impilo ephakade, impilo izophela. Mase iphelile impilo masusala nayo Jesu. Kanti mawuya kuJesu impilo iyasuka ize kuwe masingasapheli. Anganoma understand ukuthi ngithini. Futhi ngamanye amazwi if you chase izinto you will have a time limit. Time limit ithini ayisekho lezo. If you want to be a billionaire, you will be a billionaire. If you want to be a millionaire, you will be a millionaire.
you won't have la muntu, you won't own lezo zinto. Kanti uma uya Jesu Kristu, Jesu Kristu occupies wena with isikhathi esanele sokuthi wena ungalahlekelwa izona zonke izinto. Ngamanye amazwi, if uya Jesu Kristu, you will receive impilo phakade, you will never die, and you will have all of the gold and leza zinto leziyana ezinethelela esiningi okade uyitshela ukuthi ibalulekile. Kusho ukuthi uJesu Kristu yena i-value yakhe ingaphezu kwaleza zinto ziyakho. Njalo mhlawumbe usuka kukhonza ukuthi Jesu high school watshela leyo nto ngingamsebenzisa sakho. Sesihamba nalelo vangeli namhlanje if you ask Moses ukuthi yini esayithola eJesu